le ndoda awubandla sancenga awubandla kule nyanga kusayeka lona mhla ka lona namhlanje ngo-20 bani 20 izophela inyanga 29 namhlanje 29 kusewona July 29 July kushuthi kusasa mhla ka-30 uthi Tuesday 29 July sizophela inyanga bandla le nto isagcine ngawo kumhla ka-25 yagcina ngomhla ka-25 ngoLwesihlanu la ejikele khona isisu ayikayithola cishe isayeka-6 kulo July kusasa mhla ka-30 yaphela inyanga ngoLwesine 31 hhayi soke sibone ukuthi yophela uJulayi kangaki nayi bandla le ndoda sancenga bandla hhayi soke sibona hhayi idlile isuthi bandla le ndoda sacabanga sazobona ukuthi iyenze njani kusasa izo-update uma ukuthi iyaphuma izozama ukushutha yafuna iphume yothola iy'nto zayo hhayi iyayincika bandla lempuphu sancenga lempuphu ngiyakhumbula ukuthi qeda iphaphu phelile iphaphu ayisuthi ayifuni lutho le ndoda ayifuni lutho bandla yabona indoda enhle kakhulu ngabona kwayona njengoba ilonto nje ngathi ayikaze ibe khona kwayona nje yabona njengoba ngisho kuseminyaka kodwa phela ukuthi ihlangane into engiyisho ukuthi ibe nkulu icashe ngayo intshebe le ndoda okay hhayi baphile abantu hhayi soke siboneke sobonana kusasa ukuthi le ndoda ayithathani ihlanganisa nani hhayi baphile abantu isayeka-6 kulo July soke sibona uJulayi ophile kangaki baphile sebephile abantu yebo umhla ka-30 bandla umhla ka-30 hhayi ukuthi sigcine ngawo lona igcine ka-2 le ndoda iqale lapha ekuseni ngabe uzogcina ngayo le nyama ngalana iqale kalona kule sitolo esithenga kusona amakinati wabona kalona e-Phoenix le phezulu nayithengele lona bandla nayi isitambu thenga isitambu 5 kg u5 kg nawo lapha enzansi yabona 5 kg nawo lapha enzansi sengile isitambu sathenga nawo kubandla no-mosquito coil yenzela ukuthi khona into esingasayiboni ngathi yokuyishutha isike yathula nje obhubha bawuthula endlini ucabange lento ihamba etshanini khona kubusika kanjena ngibona kungenzeka futhi labantu abamemeza athenga nensipho nazi lezi zinto ey'lentunjayo izinto ey'thengile siyibone into ey'thengile le ndoda e-Phoenix phezulu nakho kubani Winston Road Pietermaritzburg 26 Winston Road phezulu uqondene no-Victoria njengoba ngasho umgaqo nje kodwa no-Victoria ukuthi nakho-ke ngithe bane Royal Sample 5 kg nawo uyimalini one item 52 rand 99 kusho ukuthi 253 sadlula sathi nayo lesitambu lesi 5 kg i-Royal sona esimnandi futhi ngathi uze umbila mawudontunja sebeyasifihla kule sitolo bathi ubani uJoyelani ngangisithenga kwaJoyelani but kwase kuzoba imana cubes ewu-12 ubani yona 12.99 Rolex eyithengile le ndoda no-Rolex eyithengile 12.99 yona yadlula kwazoba yini Crazy Tiger mosquito lo mosquito ufuna ukushisa nje u-mosquito coil ngazi noma ilabantu nibafaka lezi iy'lwane ngiyabona iwobhubhu lokho kuhamba etshanini bese kuzoba ibe ubani yona 999 sadlula sathini kwazoba cerebral salt usawot now usawot osile futhi lapho usehanguye cerebral sawot osile futhi usile nawo cerebral ube ubani yona 8.99 ngibona ngiye kangakhona bese kuzobe Sunlight laundry ile mpuphu lena ilelo lensipho lena lensipho Sunlight 125 gram nayi Sunlight 125 gram ubani yona 6.99 ayike sitshekile futhi sitshekile okay David yebo nazo-ke lezi zinto ey'thengile bandla nazi lezi zinto ey'thengile zibe ubani sezizonke sibhekile lapha 91 rand 95 sibheke i-date namhlanje mhla ka-30 yabona 30 July 2025 bekuwu-8 ekuseni yavuka le ndoda okay yadlula-ke yathi masisuka lapho yaya elona
iyaseka isifuna inyama akayi khona inyama zalento zihamba ngamaphekhi khona manje zithengile abantu abadayisayo zihamba ngamaphekhi yadlula yakabani kaWatlu ithengele inyama iphaphu futhi ithenga iphaphu iningi-ke kaWatlu yabona esitolo sethawuni uWatlu iningi-ke yona uyibona ayona eqoshile uyathenga nelona nejaba ilona peni spice lesi nayo iyafana no-Knorox nayo bandla ayithenga nayo kaWatlu yenzela nje ukuthi ifake isitambu sayo ize kamnandi yabona inyama ey'thengile kaWatlu ziningi-ke khona ukuthi sibheke esitili nesiliphu sithenge bani iyona ne-Knorox le-stock ilelo iwu-R3 or R2.99 iyodwa sengele lo le-Knorox phezulu bese azothengani bese kazoba i-pork lungs R11.05 nayo ilena yabona iningi kanjani pork lungs iphaphu hhayi iningi impela sadlula sathini-ke sithathu futhi pork lungs nayo okuyilona ngoba inelona-ke le ngathi inoqoqoqo inoqoqoqo lena iyithandile futhi yalontoni hhayi-ke thengile izinto kaWatlu thenga osoplastiki wayethenga nesobho liphi isobho Knorox brown onion nice brown onion ethenge laphayana awuthi sitolo esiphezulu khona ngithengile ichakalaka ngiyazi iphelile kodwa bazange bayishaye ethilini angazi noma bayifihlile laba basemathilini thenga ichakalaka lona leli sobho le phezulu ePhoenix ngathi mase ngibhekile hawu ngathi noma bayishintshe ethilini noma iwile ngisengaphakathi hhayi nayi sure thengile izinto kaWatlu izofaka kule sitambu sayo le ndoda sibheke i-date today's date namhla ka-30 July 2025 yabona bese ku-9:11 khona ngibona-ke ukuthi le ndoda iyavuka le ndoda igibelile-ke bandla namhlanje ekuseni kodwa isayethawini ihambe ngalo unyawo yenzela ukuseva yagibela isibuya hhayi izoncenga ngale zinto le ndoda izophusha nje ngale zinto ikhadi lokhu ikhadi futhi zibekwa nakhiphe no-cashback wabona-ke thenge lezi zinto lezi inyama zabo R41 kwasaba u-cashback u-R20 imali yokugibela leyo R20 ikhumbi ngalana zabo kwasobe 61 hhayi iphusha kanjena le nto izobe isiphathe-ke esikhaftini njengoba izolanda lamavotsho mayimo izobe isiphathe esikhaftini kule mall khona omunye futhi engamuzwanga kahle athi ngidlula kaMabulala ngekhumbi ingena ngathi ngena uDambuza lapho ngidlula kaMabulala ngizwe omunye athi laba futhi laba engathi bangcolile bona sethi hhayi thina uzosipha ngenkani thina ngifuna ukubalaya-ke kulokhu ngizosiphatha impela esikhaftini kodwa bayixoxile ukubaxoxa nami ngifuna babone-ke ukuthi mina angibancengi izosiphatha-ke esikhaftini le ndoda njengoba nje iLesihlanu Friday kodwa futhi iyafuna nokuya ngoMgqibelo la kugcwele khona iye le mini kugcwele ngoMgqibelo okay hhayi baphile abantu so ke siboneke le ndoda izoke incenge ngaso le sitambu izokuncenge nje isitambu izo-update abantu isaye ka-6 njalo kule nyanga isagcine ngomhla-25 ethoyilethi so ke sibone ukuthi uyophela uJulayi iye kangaki njengoba baphila sebephila abantu hhayi right hayi bandla kusewona umhla ka-30 ubona isixabhisile wabona isiyifaka mnandi kanjani le nyama lena yabona hhayi izodla le ndoda izodla impela le ndoda sofuna ilonto nje-ke safuna ukuthi ukuthi i-edamanzi nje kancane edamanzi okay hhayi baphile abantu mhla ka-30 so 30 July 2025 bandla okay